One day nisazihambela lapha endleleni, nihlangane nomuntu obhema insangu adakiwe. Unjani futhi? Waphilisa kahle empilweni or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle, tshela mina ukuthi yini into ekenza ukuthi ungaphilisi kahle. Ah, wena uma ungibhekile ngibona njani? Nikubona uphilisa, mara ungaphilisi kahle, ngathi uyagula lapha emzimbeni. Ya, nekubhema mina, kudakwa wena. Uyazibona ukuthi ubhemile mara? Hayi, mina anibhemi lapha empilweni. Enhle kubhuti ube wena, why ubhema? Mara wena yazi uyangihlolela, mara usuka la usuka khona uzobiza mina ngonyawupe. Uyamazi unyawupe ukuthi unjani mara? Ya, unyawupe umuntu lo ohlala lapha endleleni abheme insangu njengawe. Eh baba, mina ngibhema inyawupe, ngizibhemela insangu. Indaba ma insangu ikuthatha ikubeke komunye umhlaba, baba. Ah, unamanga, unitshela ukuthi insangu ingathatha umuntu imise komunye umhlaba angagibelanga ama-aeroplane. Ngiyakutshela, phela mina ngithi mangibhemile ngizizwe ngise-America. Ah, manje wakwazi ukuthi ukhethe ukuthi wafuna kuya kuphi? Le nsangu ikisa noma kukuphi? Ya, ntwana yami, uya anywhere, everywhere, anytime. Ayi, kungcono nibuyele ekhaya, ngizophinde nibuye futhi ngelinye ilanga uzongichazela kahle ngale nsangu. Alright, ntwana yami, mina vele ngihlala ngikhona la. Konje uthe ubani igama lakho? Mina igama lami uSamkelo. Wena ubani igama lakho? Mina igama lami uMthobisi, uyeke ukungibiza ngonyawupe sana. Okay, angeke nisakubiza ngonyawupe, ngizokubiza ngobhuti Mthobisi. Danko-ke njayami. Nivele nibuyele endlini. Nifike endlini. Ah, Sipho, sowuvukile. Phela nikushiye usarere lapha embhedeni. Kanti shem, Samkelo, ufuna ngilale ngingasavuki na? Hayi, anithi urare bese ungasavuki. Ngithi kungcono ukuthi sowuvukile ngoba wena urara ilanga lonke lapha embhedeni. Ayi shem, Samkelo, uyabalabala bhuti wabantu. Yo wena. Anibarabari Sipho, nikutshela into le oyenzayo. Sipho, uyayazi insangu? Shem, insango ngiyayazi shem. Ikuthatha ikise emazweni. Ikuthatha ikise emazweni. Ah, kwasho ukuthi ubhuti Mthobisi bekaqinisile ngale ndaba. Yo shem, yazi mase ukhuluma ngensango, ungikhumbuza eJozi shem. Yo. Sipho, kanti wena uke wayebhema insangu? Insango bengiyiphafuza baba 365 days, malanga wonke. Ah, Sipho, manje imnandi lensangu? Yabona insango shem, Samkelo, imnandi shem, futhi ikunika i-energy, ukhona ukuklina indlu yonke ungakhathali. Ah, musi insangu into le e-right. Manje why bathi insangu akusi into le e-right? Ayi, abantu abazazi izinto lapha empilweni. Nihlale phansi nicabanga. Oh, insangu ikuyisa ezindaweni lezo ozifunayo futhi kuyenza ukuthi ube ne-energy ungaviraphi. Ayi, kwasho ukuthi kumele niyithole ke le nsangu. Kuvele kube sebusuku nirari, ekuseni nivuke. Ya, yabona namhlanje ilanga leli ukuthi kumele nithole le nsangu. Nivele nitshele ubhuti wami uSipho lo ongaphilisi kahle lapha engqondweni ukuthi Sipho, manje namhlanje uzonikhapha lapho kuthengiswa khona le nsangu. Yo shem, Samkelo, uyathanda ukungenza umsila wakho shem, konke la uhamba khona ufuna ukuhamba nami. Yo. Ah, mara Sipho, ngiyakucela please. Ya shem, ngizokhapha, ngifuna ukuyala ngaphandle ngiyokhafula lesikhwehlela. Yo, and ngiyasiva ilesi si-green. Ayi man Sipho, sis sowuqalile ukukhuluma izinto zakho ezinyanyisayo. Hamba ukhafula lesikhwehlela sakho lesi esinyanyisayo. Nivele nindlule umbhede njengoba uSipho asayokhafula lesikhwehlela sakhe. Maniceda kundlula umbhede, sihambe sinoSipho siyofuna lensangu. Sisasesendleleni sihlangane nomngani wami uSifiso. Ah, Sifiso mngani wami lo ngimthanda ngenhliziyo yami yonke lapha phakathi phakathi. Sho Samkelo mngani wami, nasheshisa kangaka, niyaphi? Yo shem wena, siya la siyakhona, why kanti uthanda ukubuza buza? Hayi Sipho, umngani wami lo uSifiso, ungamphenduli kanjalo. Siyofuna lapho kuthengiswa khona insangu, Sifiso. Ha Samkelo, ngomtshela umama wakho ukuthi ubhema insangu. Ned ucala umtshele shem, yokushaya esinye isikhwehlela ungakazi usibone. Uyasazi isikhwehlela sengungumbane? Yokushaya isikhwehlela sengungumbane, mfana wami. Hayi, ngiyadlala, ngeke ngimtshele. Sichubeke sihambe sinobhuti wami uSipho. Ah, Sipho, manje sinjani lesikhwehlela lesi sengungumbane? Hayi shem, Samkelo, lo mfana bengimthusa nje, uyambona nje na ukuthi uyaphapha. Hayi mara wena Sipho, sifike lapha kuthengiswa khona insangu. Koko, nikhona lapha endlini phakathi phakathi? Ekusifile kambani? Hayi, kuhamba kahle bhuti, wena waphilisa kahle? Ya, ngiyaphila. Oh, ayi mawuphila nathi siyaphila kahle. Hey, khulumani phela ukuthi nikhala ngani, nginiyenzele fast fast. Oh, eish, bhuti besize lapha sizo. Eish. Ayi Sipho, wena mtshele. He wena mtshele. Ayi Sipho, kumele kukhulume wena. Samkelo shem, soyasaba manje. Khuluma bhuti wabantu. Hey. Yenina, anikhulumeni ngimoshela isikhathi la ngizavulela izinja zenilumo ngoba ngazi nenze njani. Ayi bhuti, ngisacela ukuthi ungavuleli izinja please. Ya, phela mayikhulumani ukuthi nizeleni la. Okay bhuti, lapha sinosipho besizele ku yazi besizele ini bhuti? Besizele insango shem, sizothenga insango. Yo, Samkelo, bohlulwa yini kanti? Manje benihlulwa yiloko. Ayi nina ngathi amakhanda wenu awasebenzi. Niyoba njani maniceda ukubhema le nsango mara? Ubhuti lo ahambe ayothatha le nsango. Nazo-ke bafethu nginiphethele ye-10. Nikhiphe imali nimbhadale. Masiceda sihambe sinosipho. Sisesesendleleni. Ha shem, Samkelo, wena sowusaba ukukhuluma manje lapha. Ah, Sipho, vele mina nifuna ukucamba manga, vele benisaba ukukhuluma. Phela mina ngiyacala ukuthenga insango. Shem, ngabe bavulele lezinja into ebengiyoyibaleka shem. Yo. Mina beningeke nibareke. Beniyoyibamba lenja niyirume lapha emgogodlo. Niyibambe nge-chokeslam, niyiphonsele lapha ema-dustbin phakathi phakathi. Ha shem, Samkelo, unamanga. Asijike manje sitshele lo bhuti ukuthi azivulele sibone. Hayi Sipho, indaba manje anihareri. Ha shem, unamanga Samkelo. Manje Sipho, soyibhemela kuphi le nsango? Soyibhemela lapha esigangeni. Sifike lapha esigangeni. USipho ayishise le nsango siyibheme. Yo. Sibheme saze sadakwa. Yo, Sipho, yazi nibona impukane enomsila. Yo shem, mina ngiyayazi ke lempukane leyo. Ngayigibela lesikhathi ngiza ngapha ngisuka le eJozi. Kanti le mpukane wakwazi ukuyigibela Sipho? Ya shem, lempukane leyo iyathengiswa, idura kabi. Iyadura. Manje marini Sipho? Bathi iyi-R250. Yo Sipho, 250 imali eningi kangaka. Ayi mina ngeke nimoshe imali eningi kangaka for ukuthenga impukane renomsila. Nami shem, leyo yona into engeke ngiyenze. Yo. Ayi Sipho, asibuyele ekhaya manje. Hayi shem, Samkelo, akusisekhaya, kusendlini yethu. Phela umuzi wethu loya. Savele sabuyela endlini sisadakwe insango sinoSipho. Safika endlini. Kucare kungene uSipho. Umama athi, "Sipho, nibuyaphi?" Yo, hayibo, Samkelo, nayi le mpukane yomsila. Ayibo, Sipho, ingene kanjani le mpukane yomsila lapha endlini? Samkelo, niyenze njani nina? Ayibo, Sipho, iyakhuluma le mpukane. Yona mpukane le yomsila. Urazela kuphi igama lami? Samkelo, senyahlanya na? Sipho, randa iDoom sizospraya le mpukane yomsila before isiluma. USipho avela arande iDoom. Yawona mpukane le yomsila. Ungene kanjani lapha endlini yami phakathi phakathi? Hehe, Samkelo. Nina senyahlanya yazi. Awuthi nifonele uJafta azonibonisa. Umama afonele umara umJafta. Hello Jafta, unjani? Hello sisi, hayi ngiyaphila, nina ninjani lapho nabo Samkelo? Yeyi Jafta, uphuthume uzongibonisa naba phela boSamkelo noSipho babona izinto zabo engazazi lapha. Babona izinto. Hayi ngiyeza manje lapho. After 30 minutes afika umara umJafta. Samkelo shem, nayi iDoom. Spray le mpukane yomsila ezokukhafulela inechefu. Inechefu. Yeyi Samkelo, wacabanga ukuthi wayenza ini? Yo shem, Samkelo, sekufike iboss yezimpukane zomsila. Le yile e-orange iboss yakhona. Sipho, kungcono uvule lapho emnyango ukuthi mani izispraya lezi mpukane zizofraya zibareke. Samkelo, sewuyahlanya lapho engqondweni yakho. Wabiza mina ngempukane. Niyenze njani nina senibhema insango? Jafta, mara into esiyoyithini re? Hey sisi, kungcono nifonele umngani wami lo ngudokotela nimbuze ngale ndaba. Umara umJafta afonele umngani wakhe ro ungudokotela. Hey Dr. Mazibuko, awungisize mani lapha kuyaphuthuma. Hawu Jafta, sowukhohliwe ukuthi umuntu ofuna usizo uza esibhedlela. Hayi mani Mazibuko, mani nifuna usizo ngesimo enibhekene naso lapha endlini. Yini Jafta, kwenze njani? Yeyi abashana bami lapha uSipho noSamkelo anibazi bayenze njani. Mabasibona bathi babona izimpukane lezi zomsila. Haha, Jafta, yabona umuntu obona impukane yomsila, kusho ukuthi ubhema insango. Nivele nayibona kudala le ndaba yensango. Manje kumele niyenze kanjani? Hayi ayihluphi, wena vele ubafufuthe la ezindlebeni, iyophela yonke le nsango. Okay, Dokotela Mazibuko, ngiyabonga bhuti. Umara umJafta avele asifufuthe ezindlebeni sinosipho. Kwavele kwaphuma yonke le nsangu emizimbeni yethu. Ah, kwenzakalani manje lapha? Why niphethe amaDoom esandleni? Yo shem, yazi ngi-weak, weak, weak ngathi ngingalala. Samkelo, le Doom oyiphethe lapho esandleni bofuna ukusiduma sinomama wakho lapha endlini uthi thina siyizimpukane lezi zomsila. Enhlek Samkelo, why senibhema insango? Eish, seniyakhumbula manje. Mama ninomara umJafta, siyaxolisa ukuthi sibheme insangu, angeke sisaphinda. Futhi siyaxolisa ukuthi sinibize ngezimpukane lezi zomsila.